Umthobisi Mkhize lo ozongitholela lezi zindaba. Usola lamakhehla amabili bezama ukuxwayisa ngempandla ngesimo sokunyukubeza owesifazane bephethe ubhanana obuhamba ne-aphula. Omunye wesilisa ohlala eMlazi utholakale nentombi ngaphansi kwesihlahla enyukubeza ngokhesi ngenxa yokuthi-ke beyicela uthando. Nomunye wesilisa osuka Empangeni uhlangane nowesifazane eMaritzburg akhiphana babhekisana kwelase-workshop eDurban, kodwa lokhu isiphetho sakhona sigcine omunye eshaya omunye ngempama e-workshop bedla u-ice-cream. Omunye uthengele iwashi wesifazane eMoriah eDurban. Kusolakala ukuthi igwetshwe udilikajele ngesimo sokunyukubeza imali ngokungayidli ngokusemthethweni. Sikhulisa kanjalo-ke zanamhlanje-ke Umthobisi Mkhize.